Ekuseni nje ngosuku leSabatha ngithanda ukubingelela bonke abazalwane kwindawo ngendawo lapho lezi inkonzo zesikolo seSabatha zifinyelela khona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele ngokusigcina nakulesi sikhathi la sizwa ukufa okuqhamukayo left, right and center kwabantu okubuhlungu ukuthi babulawa nangabanye abantu. Ngalesi sikhathi abanye ke bayagula ngokugula lokho kukhona bese beyashona-ke. Namhlanje ngizothanda ukuthi siphethe isifundo sethu sekota yesibili ka-2020 sizobona ukuthi ikota elandelayo isiphatheleni. Siyanicela-ke nakhona ukuthi ey'fundweni nikwazi ukusondela. Sibonile ukuthi azifikile kahle emabandleni nakubazalwane lezi ifundo ziqhamuka ngase-ofisini noma ngase-Union eBloemfontein ngenxa yesimo se-COVID-19 la bengekho khona possible ukuthi ziprintwe as usual. Kodwa ngiyacabanga ukuthi nathola umlayezo owuchaza ukuthi kuzomiswa kanjani. Kafushane nje ngafisa ukusho ukuthi ma usayifuna ungakwazi ukusithinta ekuqheza baka-Finance Department e-ofisini bakwazi ukuthi banixhume ne-Union bese uyi-order-ke zidure mhlambe ngoba sekuprintwa in small quantities. But okubalekile ukuthi le kodwa yesibili ukuthi yokuqala yesibili siyaphela iphela sifundile ngeBhayibheli. Namhlanje sibuka isigaba sokugcina isifundo sethu esithi ukuphila ngezwi likaNkulunkulu. Indimana yekhanda impela nami ngangiyazi le verse ngisakhula ngakabi na umfundisi yayihleli nje noma sengumfundisi bengishubela ngayo early in my ministry bengiyikhonze kakhulu. UJakobe 1 verse 22 la ithi khona umuntu kaNkulunkulu ningabi ngabalizwayo nje kuphela izwi nizenzisa kodwa yibani ngabenzi bezwi. Leyo ndimana nje iyakhombisa ukuthi akwanele ukuba sibe ngabantu abezwa izwi kodwa asilenze izwi njengoba ukuphila ngezwi kusho ukulenza izwi. Inkosi isibusise uma siqala isifundo sethu ngomkhuleko. Baba wethu yiba nathi kwindawo ngendawo usiphe ukukhumbula ukuthi izwi akwanele ukuba silifunde silazi ukuthi kufuneka silenze ngoJesu yakhuleka izwe phakathi. Amen. Ihlobo bese ngithe qaphu ngendimana yethu yekhanda. Ake sithi ukubuka ke ukuthi ngabe isifundo sethu sisonke sina uphi umlayezo njengoba sikhuluma ngokuthi ke ukuphila ngezwi kaNkulunkulu. Ngize ngathi ke mangibuka isihloko ngaba nezicabango ezithi asingaphili ngezwi labantu besilisa nabesifazane, asingaphili ngezwi lezangoma, asingaphili ngezwi lezinyanga, asingaphili ngezwi labathandazi labaprofeti bamanga kodwa siphile ngezwi kaNkulunkulu. Lokho ke engithanda ukuba sikuqaphele masingaphinda ngezwi lemndeni yethu ngoba phela lemndeni namazwi ewakhuluma kithi bese siphila sithi hayi umndeni wathi kanti sesilahlekise ekukholweni. Kubalekile ukuphila ngezwi ngoba liyindlela yethu yokukholwa nokuqonda okuyintando kaNkulunkulu ezweni. Lapha ke ekuqaleni sitholile nje ukuthi nanxa indlela enhle yokufunda izwi kaNkulunkulu ingabalekile namhlanje kodwa lokho akwenele bazalwane. Kufanele uma ngabe sifunda iBhayibheli silifunde ngalendlela yokuthi lokho phela esikufundileyo nesikuzwile sizokwenza kanti futhi sizokwazi. Ake sifundele ukwazi nokwenza izwi kaNkulunkulu ngoba vele lokulenza kuzokuba lula masingalazi. Leyo ndawana mhlambe engithanda ukuthi siqaphele kakhulu. Okwesibili ngicela sifunde ukulalela izwi kaNkulunkulu uthandekayo, silihloniphe ngalendlela ebangalisayo ngoba nolwazi lulodwa lungasetshenziswa ngendlela alumsizi lo osuke eliphethe noma enalo. Izwi kaNkulunkulu ke alidingi ukuthi silifunde nje kuphela kodwa lidinga futhi uba silifunde bese sifuna nokulenza. Sikwazi ukulenza njengabantwana bakaNkulunkulu sazi ukuthi ngokulifunda izwi kaNkulunkulu nezenzo zethu zizolawulwa zihambisane nezwi kaNkulunkulu okuyiBhayibheli. Leyo ndawana ke engithanda namhlanje basisho futhi okunye kokungcono kasikho sibonele esingcono bazalwane sokufunda nokwenza izwi njengoJesu Kristu oyena owathi ma elifunda izwi walenza. Kuphinde futhi gqamela okucacile ukuthi asibuke umzekelo asishiyele wona uJesu Kristu
okwathi impilo yakhe yahambisana ngokupheleleyo nezwi kaNkulunkulu. Nathi-ke ngokufanayo masenze leli viki-ke sizokufunda ngendaba-ke enjalo-ke ihlobo zami. Uma siya phambili nesigaba esithi-ke ukuphila ngezwi likaNkulunkulu nangomoya ongcwele. Lapho nje sithola ukuthi umbuzo omkhulu enguthandile la engithanda gijime nawo ukuthi ingakube wena ngempela yini ekubambile nekubusayo noma eyinkosi kuwe. Ingakube yithini esibambe izwi kaNkulunkulu kahle noma yilo elisibambe kahle izwi kaNkulunkulu. Leyo ndawana engiyithandile kakhulu ukuthi siyiqaphele namhlanje. Kube kusemqoka kakhulu ukudlula konke okunye yilokho. Lapha nje sifunda ukuthi asiqapheleni uma sifunda kaNkulunkulu zikhona indlela eziyizo zokulufunda nezibalekile. Kodwa semqoka kakhulu bazalwane ukuba nje bese ngichazele ngaphambili ukufaka lokho esikwenzileyo esikufundile kahle esenzweni. Inhloso nqangi yokufunda iBhayibheli ileyo ukuthi singabi nolwazi olukhulu nje kuphela. Njengoba lokho nakho kukuhle ngokwakho, kodwa inhloso nqangi yokufunda iBhayibheli ukuthi lisibambe iBhayibheli izwi kaNkulunkulu nanginqala silibambile izwi kaNkulunkulu kodwa okukhulu kakhulu uba sibanjwe yilona izwi kaNkulunkulu. Lapha-ke kuvela ukuthi yona ndawo ebaluleke kakhulu base ngithe ngasho ngaphambili kuthiwa lapha-ke ukuthanda ukufunda izwi nokuphila ngeqiniso ngesekufundileyo kulona nokuzithoba kulamaqiniso eBhayibheli iyona nto uNkulunkulu ayithokozelayo. Ukukhetha kwethu-ke bazalwane kulomzabalazo omkhulu wempilo ukukhetha ukuthi silwa yiphi impi, ngoba phela khona impi elwayo ukuthi ngubani omkhulu emicabangweni yethu noma ekuphileni kwethu futhi boNkulunkulu kunokuba kube yithina noma kube yisitha noma abanye abantu. Base ngisho eqaleni ngathi asingaphili ngezwi labantu kodwa ngezwi kaNkulunkulu eliyilo esibili iBhayibheli lakhe elibhalwe ngokuqhutshwa ngomoya wakhe ongcwele. Ekugcineni kuzobaleka kakhulu ukuthi siqaphele ukuthi zimbili inhlangothi kumele sikhethe kuzo, noma uNkulunkulu noma uSathane. uNkulunkulu kufuna-ke masibheka incwadi yabaseFilipi 2 qala kuverse 12 kuya ku-16. uNkulunkulu ufunani-ke siphile kanjani-ke? Ufuna siphile ngokulalela sonke isikhathi, ubusuku nemini, bekhona bengekho abazalwane phambi kwethu, silalele empilweni yethu yangasese naze empilweni yethu esilangalaleni. Senze imisebenzi-ke yokuthi sisilwele usindiso lwethu ngokwesaba kanye futhi nangokuthuthumela. And then lokho uNkulunkulu akuthanda ukuba siqaphele-ke namhlanje sivumela uNkulunkulu ukuba ezintando yakhe ekuphileni kwethu njengoba injalo intando kaNkulunkulu. Sifinde futhi sinikeze uKristu ithuba lokuba sijabule kuye njengoba siwukukhanya kwezwe, sikwazi ukuphila singakhonondi, singenayikhalo kodwa siwukukhanya okukhanyayo endaweni eminyama okumhlaba esiphila kuwo. Lapha-ke uNkulunkulu wenza imisebenzi yakhe kuthina ngomoya wakhe ongcwele kuphela, hayi ngokuhlakanipha nangokuqonda kwethu kodwa ngokuqonda imbhalo kaNkulunkulu eza kuthina ngomoya ongcwele uba siyiqonde ngokupheleleyo. Ngenxa kalokho-ke imvelo yesono esiyiyona iyathanda ukuphikisa amaqiniso kaNkulunkulu. Make bengashiyela kuthina lokhu nemicabango yethu besiyokwenza umonakalo omkhulu kakhulu, kodwa ngenhlanhla umoya engcwele uyena usiqondisayo ezwini likaNkulunkulu elifuneka masilithande, silihloniphe, nomlayezo wakhe ngeke sikwazi ukuthakasela ngaphandle kuba sigcwele umoya kaNkulunkulu ongcwele. Ngakho-ke ithemba-ke elikhona la ileli themba lokuthi siyamhlonipha uNkulunkulu, ngoba ngaphandle kokuhlonipha uNkulunkulu alikho ithemba, alukho uthando nokusabela ezwini lakhe akuzukubabikho. Kuphinde kuvele ukuthi umoya kaNkulunkulu bazalwane kungaye imisebenzi kaNkulunkulu nentando yakhe iyenziwa ngokwentando yakhe ekuphileni kwethu. Umoya engcwele futhi umfundisi, uthisha osifundisayo kuba sithande ukuqonda kabanzi imbhalo ngokujulile, sikwazi nokujabulela nokutusa izwi kaNkulunkulu. Umoya engcwele futhi uphinda silethe izwi leqiniso kuthina, asikwazi ukunikeza silinake izwi kaNkulunkulu bese-ke liletha amaqiniso amasha kithina afresh, and then sibe nempilo elawulwa ngokwethembeka kwakhe nokuthemba kwethu kuye ngoba sihlonipha intando yakhe emhlabeni. Ngakho-ke uNkulunkulu-ke uyabonisa ukuthi akekho nayedwa ongakwazi ukuchaza imbhalo engazange asizwe umoya kaNkulunkulu ongcwele. Kuphinde kuvele ukuthi izwi kaNkulunkulu asiphinde futhi lisithambise, silithobele, likwazi futhi inhliziyo zethu
likwazi futhi ukuthi lisiqondise lapho ligcizelela ubufakazi bamaqiniso uNkulunkulu athanda ukusibekela wona. Ngalamazwi kaCashnes encwadini ka-Ellen G. White Selected Messages Book 1 page 41 kuthiwa ngalendlela enjengalena-ke sizokwazi ukuthi into ekamoya sikwazi ukuyiqonda njengezinto ekamoya sikwazi ukuthi sizilandele ngenjabulo njengezikaNkulunkulu silandela ukusa nokusa kusho Isaiah 50 verse 4 and 5. Ake sihambe-ke masishane nje sibheke uma siqhubekela phambili kuthiwa-ke lapha ukufunda kuJesu lapha nje uma ngathi ukuzinza kancane bazalwane ukufunda kuJesu kucacisiwe kuLuka sahloko 4 verse 4 no verse 8 ngalo futhi no verse 10 ku-12 ukuthi nje uJesu into asifundisa kuyona ukuthi kulotshiwe ukuthi umuntu ophila ngamazwi kaNkulunkulu onke nanokuthi umuntu uzokwazi ukuqonda usho uNkulunkulu nokuphepha ezilingweni ngoba azi ukuthi kulotshiwe unokulazi izwi kaNkulunkulu lijwayele ukulifunda. Bese kuba khona-ke lokhu ukuthi bathandekayo uSathane naye ecaphune futhi imbhalo kodwa bese iphambanisa yena. Ngifisa ukusho ukuthi uJesu usibonisile ukuthi lazi ngokwanele iBhayibheli ukuze ukuthi uma isitha silicaphuna ngokuphambanisa ukwazi ukubona ukuthi akusesikhona sekuphumile endleleni ngoba ulazi ngendlela eyiyona iBhayibheli. Leyo ndawana engithanda ukuthi siyiqapheleke namhlanje uma siqhubeka hlobo zami sifunda kuyena uJesu. uJesu uthi kulotshiwe njengoba sengichazile phikisa-ke uSathane ukuthi umuntu uphila ngamazwi kaNkulunkulu nokuthi-ke uSathane akavunyelanga ukulinga inkosi uNkulunkulu. Kuthiwa lapho uJesu wayewazi kahle kakhulu umbhalo futhi wayewujwayele kakhulu umbhalo ewazi ngenhliziyo. Lapha-ke lokho kujwayelela kwakhe nezwi kaNkulunkulu ikhona kukamsiza-ke uJesu Kristu ngoba wayechitha isikhathi esanele efunda iBhayibheli. Ngize ngathi ukubhala lapho ngathi impela makube njalo bazalwane. uJesu wayevela ezulwini siyavuma kodwa walifunda izwi kaNkulunkulu ewumuntu walazi nanxa wayelazi phela ngoba uma laliphefumulela wayekhona naye esesimeni sobuNkulunkulu kodwa uma esesimeni sobuntu waselifunda izwi kaNkulunkulu kwaziphi isikhathi sokulitadisha walejwayela walazi wayesekwazi ukuchitha-ke ngalo isitha. Lapha nje into esiyifundayo nathi ukuba masifunde kuye sifuze nafuthi uJesu Kristu. Kubalulekile-ke ukuthi iBhayibheli lisisiza kakhulu ukwazi ukuchiliza isitha okuSathane esingathandi ukuba sazi uNkulunkulu lokho asifisela khona okuyiqiniso lakhe elingcwele. Kunobufakazi obuningi eBhayibhelini bokuthi uJesu Kristu nabalandeli bakhe balihlonipha izwi bekhomba kulona uyiTestamente elidala lokho leBhayibheli elikhona ngaleso sikhathi lezo belicaphuna beliqinisekisa ukuthi lona lezwi kaNkulunkulu even before kube khona iTestamente entsha naye ibhale ngemuva kuba inkosi isinyukele ezulwini. Lokho kubalekile lapha ehlobo zami okubalekile kakhulu ukuba masilifunde izwi kaNkulunkulu sikwazi nokulenza njengoba uNkulunkulu esethe wasikhanyisela. uJesu Kristu-ke ube yinyama phakathi kwethu kodwa thina abalandeli bakhe simbonile ukuthi uthini embhalweni ngesikhathi eyinyama la nathi masithathe sifunde kuye ngoba ngombhalo kuphela sazi uJesu Kristu wabekwa njengomesiya uthenjisiwe owagcina efikile umbhalo wafakaza ngaye John 5 verse 39. Ngoba lakhe uJesu wayethanda ukuphila ngezwi noma ngombhalo ezinikele kulokho kulotshiwe. And then-ke uJesu Kristu futhi wayethanda ukwenza intando kaBaba osezulwini. Usho ukuthi nathi-ke masithande abantu abasezulwini lokho singafunda kuyena-ke uJesu Kristu nathi hlobo zami eyithandekayo. Kwisigaba esilandelayo sesifundile sokuqala sifunde kuJesu Kristu kwesilandela isigaba sitshelwa ngayo uJesu nembhalo engikuphawulileyo lapha nje ukuthi wakhuluma uJesu Kristu iTestamente elisha Joel sentabeni kuMateyu 5 verse 17 ukuthi bangacabanga abaJuda ukuthi ochitha imithetho nabaprofeti okusho ukuthi iTestamente elidala encwadi kaMoses azange uzochitha lokho kodwa ukugcwalisa nokuphakamisa kuqine kakhulu kunokuba kube bentekenteke. Uthi uJesu kubaJuda lapha na kuJohn 5 verse 45 kuya 47 mina nginilahlwa uMoses lo enithini ngikholwa nguye nenimethembayo ngoba yena wafakaza ngami
kodwa futhi nithi namthanda uMoses mina ningithanda kodwa uMoses yena ufakazile ngami. uJesu lokho kwakubula uma beka nje ngendlela ecacile kubaJuda into ababeyenza ayitshengisa ukungasi indlela eyisimangaliso. And lasithola ukuthi okucacileyo abanye abantu balokhu bethi uJesu Kristu waphakamisa iTestament elisha ngaphezulu kwelidala noma amazwi akhe qobo lwakhe siqu ngaphezulu kombhalo. Cha, akunjalo, kodwa uJesu wayephakamisa umbhalo olotshiwe, waphila elawulwa izwi likaNkulunkulu, ebonisa okulotshiweyo ukuthi uyakufakazela noma ikhona okumfakazelayo konke okuthintana naye kusukela izalwa ihlupheka azawofa azavuka nyukele ezulwini aze beye kwesibili bezobuya nje. Yonke lento icacisiwe embhalweni. Ngakho-ke ngifisa ukuthi okuyiqinisela ngempela ukuthi uJesu Kristu zange uphikise umbhalo noba uphikise wawufakazela kahle kakhulu umbhalo uJesu Kristu. Ngakho-ke uma sibheka uJesu ngala sibheka umbhalo ngala sibona izinto eyihambisanayo nevumelanayo. Ngithi-ke mina amazwi amabili, elokuqala ilingu uJesu eliphilayo, elesibili elilotshiwe okuyiBhayibheli. Lamazwi amabili abaleka kakhulu sesiwaqaphele ngendlela efanelekile. Lapha uJesu Kristu utshengisa ukuthi uye wamphakamisa kakhulu uMoya Engcwele njengoyena author weBhayibheli owalibhala, njengoba lonke libhalwe kanjalo izwi kaNkulunkulu liphefumulelwe uyena uMoya kaNkulunkulu ongcwele. Wabonisa ubungozi bokuligxeka iBhayibheli kodwa futhi atshengisa ukuthi kuhle ukulamukela njengoba linjalo. Ngakho-ke iTestament endala uJesu wayephakamisa kunokuba igxeke, wayephakamisa ngendlela engazange ize ibonakale. Kunobufakazi-ke obuqinile bokuthi kunamavesi alotshwe kuTestament elidala as i-prophecy or i-prediction agcwaliseke uJesu mayesefika la emhlabeni, ayifakaza ngaye, ayiseqhamuka-ke esebonakala esegcwaliseka. Uma ubheka nje ufunda uMateyu 1:21 iyakuveza uJesu uzalwa engumsindisi noma enguJesu. Kanti u-23 ukuveza lamazwi kaIsaya sahluko 7:14 uzalwa intombi uMaria. Lokho kuyagqama kakhulu. Kanti noMateyu 2:6, 13 and 14 kuyakwazi ukusitshela la ukuthi esengumntwana uJesu wacasha eGibhithe, wabuye wabizwa wazoba abuyele ekhaya sekufele ayekade efuna ukumbulalisa ngumntwana. uHerodi uGalatia 4:4 uyasitshela futhi ukuthi uJesu wazalwa ngesikhathi ngowesifazane njengoba kuprofethiwe, kanti waprofethiwe lapha Genesis 3:15. Namanye amavesi amaningi akhona abonisayo ukuthi ngempela uJesu nombhalo akuphambani kodwa kuyavumelana. Uma siyaphambili-ke la isikhathi sesithule nezwi kaNkulunkulu, ngithemba ngibheka lapha ngathi inkosi esihawukele umbhalo esifundo yakuveza sibhizi kakhulu bazalwane. Amathuba okuhlala phansi sifunde izwi asendawo kahle, yileyo nkinganyana-ke sinayo. Ngicela-ke nabo uNkulunkulu asisize bazalwane, kubhizi kunje siziphi ithuba ukuhlala phansi sifunde iBhayibheli. uJesu naye wazinika ithuba lokufunda iBhayibheli, nawe zinika ithuba lokufunda iBhayibheli ngesikhathi esithule ekuseni mhlambe ngaphambi ukuthi uqale umsebenzi noma ebusuku uma sekuphela umsebenzi ngaphambi ukuthi ulale. Ngicela ukuthi lokho sikwenze, uNkulunkulu sinikeze amandla uma ngabe senza kanjalo. Ngifuna ukubheka-ke lapha ukuthi uJesu Kristu ngeyikhathi zakhe zokuthula, quiet times, wayeba noNkulunkulu efunda izwi noma esemthandazweni exhumana naye uNkulunkulu njengoyena obe ngumthombo wempilo yakhe. Amavesi maningana-ke la abonisayo lapha kuMahubo 37:7, 46:10, 62:1, 2 and 5 ukuthi yini laba vesi asifundisa ini ngokuthi senzeni ngesikhathi sokuthula noNkulunkulu. Isikhathi sethu naye sokuthula isibalekile. Mangithi sokuthula ngisho isikhathi esiquiet lapho kungekho umsindo yalomhlaba, kuwena noNkulunkulu nixoxa emkhulekweni noma nixoxa ethena akhulume nawe ngezwi lakhe. iBhayibheli lisinikeza kuba simazi kahle uNkulunkulu ukuthi ubani, and siyaphumula enkosini. Silinde ngokubekezela kuyona yodwa inkosi ngoba silinde yona uNkulunkulu wethu, and futhi siyaqonda ukuthi uyena uNkulunkulu akukho into ezosinyakazisa ngoba singabantu abanoqinisela kwakhe nokubekezela kwakhe, and sisa uNkulunkulu kuphela, sifuna yena yedwa uNkulunkulu. Kwindaba ithi uma umthanda umuntu othile uyawufuna ukuthi isikhathi eside naye esimnandi, naye-ke masimthanda uNkulunkulu ake simfune isikhathi sethu naye iBhayibheli-ke sisithole sifunda iBhayibheli. Isikhathi esingivumeli kodwa ubaba uNtshangase eseza ngaye la emhlabeni mina nesalwa nabo wakwazi ukufunda
izwi njalo masiqeda imisebenzi yethu yasekhaya uyithatha isigqiki sakhe hlale phansi kwesihlahla thathe iBhayibheli lakhe isifundo sakhe afunde njalo hayi ngosuku olodwa mhlawumbe uthatha incwadi yakhe kaDaniel noma isambulo ngesizulu afunde kanti nalo iBhayibheli lilodwa nje wethanda ukulifunda alidle nje lizwa abese simuzwa mase sikhuleka ntambama nasekuseni uma sebhodla umlilo ukuthi kade edla amazwi kaNkuluNkulu. Ngicabanga ukuthi njengomzali kini kwaba isibonelo esihle mhlawumbe engakucela ngakho ngikucebisa yiba umzali onjalo naseyinganeni zakho uyibonisa uyachitha isikhathi nezwi kaNkuluNkulu ukuze sikwazi ukuhlala njalo singabantu abaqaphelayo. Isikhathi esimnandi ke bazalwane bami ukuba sibe nezinsuku zokukhuleka sikuhlosile lokhu ukuthandaza kungenzeki nje ngengozi nokuhlala phansi sihlole iBhayibheli kube into esiyithandayo. Khona isigaba engisithandileyo esikhuluma ngokukhumbula kanye nengoma lapha nje ngike ngabheka uMahubo 23 uverse 1 kuya ku6 ukuthi khona abamcule bameze abengoma ngisisikhula sisesabatheni yakhumbula becula bathi come on to Jesus and he will give you rest, he will give you rest. So ingoma njengaleyo nezinye bawusuyicula kahle wayibamba ngengqondo usukwazi ukubamba kanjalo iBhayibheli kaNkuluNkulu. Lapha sinikezwe uMahubo 9 verse 11 la isitshela khona ukuthi ngafihla izwi lakho enhlizweni yami ukuze ngone kuwe. So le verse ungayi-expanda kakhulu kuyo kodwa nje kafishane isinika umqondo ukuthi izwi kaNkuluNkulu lidinga uba silicule noma sicula ingoma sihlanganise lona ingoma nezwi kaNkuluNkulu. Siyajabula uma ingoma uqobo lwazo sithathe eBhayibhelini sicaphuna izwi noma amavesi athile sicule lawo mavesi bese siwabamba ke ngoba ingoma iyahlala kancane emqondweni bese ukwazi ukukhumbula izwi kabantu kaNkuluNkulu. Kubeka ke imibhalo ke emqondweni kuyisibuso esimbaxaningi kuyasiza kakhulu ngoba ukwazi ukuba ukhumbula amazwi ayigugu kaNkuluNkulu bese ukwazi nokuguqula isimo somqondo nesimo sakho sokomoya ngoba uyakuphakamisa phela uNkuluNkulu ngesikhathi ubheka ithembiso zakhe asuke kunikeze zona. Amavesi ke njengoba Efesu 5 verse 19 Colossians 3 verse 16 esekhulumile ke kafuphi ukuthi uma ngabe sizofunda iBhayibheli kwakheka imelody noma ingoma uma ngabe sizocula amahubo okomoya kwakheka imelody ngaphakathi kwethu ezinhlizweni zethu ngaye uJesu Kristu ezisiza kuba simcabange kuphinde futhi kuvumele ukuba izwi kaNkuluNkulu lihlale kuthina uma sicula amahubo okomoya sikwazi ukufundisana nokukhuzana ngoba siculile amahubo okomoya sifunde amazwi kaNkuluNkulu. Lapha kuvela ukuthi ke amavesi eBhayibheli ahlangene ahambisana angathi awumzwilili oculeka kalula nokuwabamba kalula futhi kwezingane nabadala uma sizolithatha silibamba ngesimo sokucula izwi kaNkuluNkulu. Ngicabanga nje lapha lami ukuthi masikhuleka nasemakhaya asingakhuleki nje singazange sifunde iBhayibheli bazalwane kungabe umkhuleko wodwa akube umkhuleko ohamba nokufunda noba umkhuleko ofunda nezingoma kube khona ingoma noma udaka kungenani mhlawumbe ezithu noma mangenzeka sicule ekhaya ukuze sikwazi ukuba sikhuthalele ukumemorize amazwi kabani kaNkuluNkulu osezulwini. Mase sigcina ngamazwi lapha athi ke ihlo lenyama masibuka ngalo asikwazi ukubuka ubuhle bukaKristu. Kodwa kufanele kube khona ukukhanya okungaphakathi kamoya ongcwele okumbulala umphefumulo ukuthi thina abantu ngempela ngokwethu asikwazi ukuyisiza asinathemba ngaphandle komusa noxolo osilithola kulona othwala izono zethu uJesu Kristu nokuthi ke uKristu yena kuphela owenele ongakwazi ukuba akwazi usisiza siqonde kabanzi umsa wakhe ongenamkhawulo. Ulakhe uthando lakulinganiswa ubele bakhe nokukhazimula kwakhe lokho sikuthola kahle ngokuthatha isikhathi sifunda izwi kaNkuluNkulu incwadi kaEllen G. White edited Upward Look page 155. Kuthiwa lapha ke izingxenye zemibhalo nesahluko sonke mase sikufaka emqondweni sikumemorize kuyasinceda ukuba sikwazi ukuba sibe namandla okunqoba izilingo eziqhamuka kanjalo kaSathane. uSathane uma esithola singabantu abahlele ezweni uyakwazi ukuthi abeseba nenkinga yokuthi usishaya kanjani ngoba simehlula kalula njengoba sithi kulotshiwe. Ngalamagama ke sihlobo ngifuna nje ukusho ukuthi isifundo sethu sale kota sesifike egcineni asiyibonge inkosi ngaso. Ngicela ke asisize uNkulunkulu siphile ngalo izwi yaphambili make sibongeke kakhulu
uba nawe September kwikota entsha sophinda mayinkosi sivumele sifunde isifundo esisha. Engicela uma ungasitholanga esiyicopy ukwazi ukusithola nge-internet baze bakuprintela abanye khona indlela zokusithola la ngesizolimbala engathi inkosi ngasisiza-ke asibuseke kwamanje masivale isifundo sethu ngomkhuleko. Ubaba osezulwini busa abantwana bakho kwindawo ngendawo ngesifundo sethu siphelayo. Siyacela ukusikhumbula babe sithini kithi masiqhamuka esisha sibe nomlayezo futhi omuhle naso ngoJesu. Busa abantwana bakho bonke la bekhona kuzobe phakathi kuyakhuleka. Amen.